So iANC, njengoba sikhuluma nje, inaloko ekuthiwa i-fifth national council, la khona ihlangene khona oFikile Mbalula bathula ispeech laphana, oCyril Ramaphosa bathula ispeech, bazama ukumobilize ngoba ukhetho selusondele la ngo2026. Bazama ukumobilize, bazama ukuhlangana, bazama ukuqhamuka nama strategies ukuthi bazolirigga kanjani, bazolirobha kanjani ukhetho lika next year. iSABC ibhizi sibangela isidini, sibangela isicefe, ikhohlwa ngisho iMadlanga Commission, isibangela isicefe, ilode isidlalela lamasimba enhla omhlangano weANC. Angazi ukuthi besikade sithe thina sifuna ukubuka lamasimba omhlangano weANC yini. iANC njengoba izigebengu nje, mawuthi uyabheka koMadlanga Commission, amalungu eANC wonke lawa agcwele lapha koMadlanga Commission, even ngisho Cat Matlala, Brown Mogotsi, oMulefe, bonke labantu amalungu eANC, oSenzo Mchunu, oBheki Cele, imsuniyonina yeANC yonke le. Singomakhanya siyaniqinisekisa ke ukuthi ngempela makusekuthiwa kuyavotwa, akekho umuntu onengqondo oyovotela iANC. Yovotelwa amampondo kuphela, imsuniyonini iANC. Akekho umuntu osile ekhanda onengqondo esebenzayo oyovotela lamasimba lawa ekuthiwa iANC. Nitshelwa yimina. Mibili kuphela imsunu eyovotela iANC, ile msunu ekuthiwa amapetu nale msunu ekuthiwa amampondo yako Eastern Cape. Naku lokhu kwelokhuzi lokhu okujwayela ukuvela lapha ku TV ukuthi kona kudla amakaka, kunuka ikaka phu, kudla amakaka, lokwamampondo lokhu kwalapha eEastern Cape. Iyona lo msunu leyo eyovotela iANC. Ngempela siyagaranta singomakhanya sithi akekho umuntu onengqondo oyovotela lawa amasemba lawana. Kufana naloko okuthiwa inkatha, lokho okudayisa amavoti abantu lapha komkhanya kude nakonongoma. Akekho umuntu ohluzile ekhanda onengqondo oyovotela lamasimba lawa ekuthiwa inkatha. Lo msunu lo okuthiwa inkatha nalomsunu ekuthiwa iANC, ngempela abekho abantu aba sober minded, abantu aba-wise, abane-wisdom, abahlakaniphile, abaphusile ekhanda abayovotela le mgodo emibili engiyibalayo, inkatha ne-ANC. Inkatha dayisa ngamavoti abantu lapha komkhanya kude, abantu bavotela yona, yona idayisela iANC amavoti, badayisela izikhundla laphana, ngoba uHlabisa noNtuli bonke laba into abayifunayo nje okuzongena ephaketheni. Abanandaba nabantu, bafuna nje okuzongena ephaketheni. Ngacishe ngimxolele kuNtuli, ngacishe ngimxolele uNtuli kancane ngoba usenalo ithuba lokulungisa. UHlabisa nje umsunu nje, uyabona. So yabona, ngifuna ukunitshela mina ukuthi SABC noma ingasibangela isicefe, isibangela isidina, ilo idlala lo thuvi lobo kuthiwa iANC, ngempela mase kuthiwa kuyavotwa, sonke thina esinengqondo, sonke thina esifuna isithunzi somuntu omnyama, angeke siwavotela amasimba asidayise kwi-DA, ahlangana ne-DA, athi wona manje ahlangana ne-DA ukuthi aphathele lizwe. I-DA sibe siyazi kahle ukuthi yiyo le ephusha i-agenda, propaganda yokuthi kuthiwe la eSouth Africa kune white genocide. Le DA, le iANC eyayikhethayo, yiyo le esiqhatha no Donald Trump, yiyo le esiqhatha neAmerica, njoba uTrump ebhizi esishaya ngama yini lokho, ama tariff, yini lezinto lezi, ama tariff, unswinyo, angisho ngesiZulu unswinyo. Njengoba sishawa ngonswinyo nje, ingenxa yalomsunu ekuthiwa iANC owakhetha ukuhlangana neDA ukuthi benze lo masimba ekuthiwa iGNU, wayeka zonke inhlangano zabantu abamnyama ezilwela isithunzi somuntu omnyama, wajoyina umsunu ekuthiwa uDA olwela isithunzi seAmerica sabelungu. Akekho ke nje umuntu onengqondo, akekho umuntu onengqondo esebenzayo oyovotela lo masimba lawo. Siyathemba nje ukuthi abantu bakithi bafundile emaphutheni abo ukuthi bawuvotelile lo msunu ekuthiwa iANC, nalo ekuthiwa iNkatha, nalo ekuthiwa iDA. Basidayisa, iDA idayisa ngathi, iDA iyo le ehamba eAmerica iyodayisa ngathi. Lokho kuthiwa oAfriForum, iyo leyo msunu leyo ehamba iyohleba ngathi eAmerica, ithi la eSouth Africa kune white genocide, ithi la eSouth Africa thina sihlukumeza abelungu, kube kuyibona abahlukumeza thina, kube kuyibona ngisho ezikoleni aba-racial abahlukumeza izingane zabantu abamnyama. Othisha abamhlophe babhizi ezikoleni lezi ezibizayo zabelungu bahlukumeza izingane zabantu abamnyama ngoba bacasulwe ukuthi why zi-afforda njengabo, why zi-afforda njengey'ngane zabo. Babhizi bayihlukumeza koMpumalanga, i-racism, amabhunu ehlukumeza abantu abamnyama ikwi-high level. Ko-Free State kunzima, abelungu yibo abahlukumeza thina. Kumanje u98% womhlaba uphethwe abelungu, kodwa abelungu ipopulation yabo iu7% la eSouth Africa. Bese kuthiwani? Kuthiwe la eSouth Africa kune white genocide ekubeni umhlaba uphethwe abelungu, u98% womnotho uphethwe abelungu, kodwa abelungu ipopulation yabo ithi 7%. Does that make sense? Laba bezindaba imsunyonini SABC ayikhulumi ngalezo zinto, ayikhulumi ngalezo zinto, ibhizi sidayisela umsunu lo ekuthiwa iANC. So sokwenza sure ukuthi asivoteli lento thina esinengqondo esebenzayo, thina esilwela, esizilwela thina njengabantu abamnyama, thina esinendaba nathi nezingane zethu. We will make sure ukuthi sizama iMK. iMK asisho ukuthi perfect, iMK asisho ukuthi konke ku right ngayo, siyawaza amaphutha ayo, kodwa sizoyizama. Siyawazi amaphutha kababa uMsholozi, siyabazi ubuhle bukababa uMsholozi, ingakho ke sizobambelela kokuhle esikwazi ngayo, bese siyamzama okhethweni oluzayo noluka 2029. Sizomzama futhi uMsholozi ngenxa yokuthi siyakwazi okubi ngaye, okuncane, kuncane kabi okubi ngoMsholozi, siyakwazi okuningi okuhle ngaye, ingakho sizomvotela uMsholozi. Asisho ukuthi uperfect, asisho ukuthi uyingelosi, asisho ukuthi akazabenze owrong, sithi sizomzama ngoba siyabazi oright bakhe, siyakwazi okuhle ngoMsholozi. Siyamazi thina uMsholozi ejahwa, ejahelwa ukuthi uvikela iSouth Africa, uyifaka ngaphansi kweBRICS. Namhlanje South Africa is the most respectable country in Africa ngenxa kaMsholozi. Siyamazi uMsholozi thina ekhipha istatement, elwa, ebuza ukuthi uphi umnotho, iphi freedom yomuntu omnyama. Azange sinikezwe ifreedom yomnotho thina, sanikezwe ifreedom yokuvota kuphela. Siyamazi uMsholozi ekhuluma amazwi anjengalawo, ethi asizange sanikwa ifreedom yomnotho, sanikwa ifreedom yokuvota kuphela, sanikwa ilungelo lokuvota, kodwa elomnotho nomhlaba ilungelo azange silithole. Amazwi kaMsholozi lo. Siyamazi thina uMsholozi eimplementa lento ekuthiwa i-free education. I-free education, zaze zatoyitoya iy'ngane, zitoyitoyela ukuthi ayifike radically, kanti uMsholozi wayeneplan yakhe yokuthi.